Akosutaya sasingaphandle. Paul says sasikude, sasingenayo uNkulunkulu, sasingenaKristu, sasingenalo ithemba. But by the blood of Jesus, by the precious blood of Jesus, thina sasikude sesiseduze. Hallelujah. Kemosutaya labayanda. Kuyokhahlela ihlane lijabule. Law Jehovah buyisa abantu bakhe. Hallelujah. Without any further waste of time, allow me to introduce the woman of God. Esengibe nohambo olude naye. She was preaching 3 weeks ago. Bengcwaba umama wami ongizalayo. She was ministering there. Washumayela into enamandla anzima kakhulu. Albonge igama lenkosi. Shumayela into enamandla anzima kakhulu. Yeah, etasifi thina. Albonge igama lenkosi. I've known her for years. In actual fact, it's more than 2 decades now. Albonge igama lenkosi. Sihamba lolu hambo umuntu wohambo lwami. Albonge igama lenkosi. She's a person who has been tried and tested, and she has remained standing, because as defining a walk yomuntu noNkulunkulu ngama signs and wonders. Ngishilizo lo nezangoma zinazima ngaliso kodwa kusho ukuthi ihamba noNkulunkulu. We define uhambo noThixo about experiences nokuthi uye wama udlule emlilweni but you remain standing. Albonge igama lenkosi. You were tried, you were tested, waphuma lapho waqhubeka nohambo lwakho noThixo. I remember ngelinye ilanga bengimisa imvuselelo in my hometown eNquthu. That was 2010. Washumayela phakathi nentshumayelo. Leya ntshumayela ngiyazi yaphela kanjani ngoba phakathi nentshumayelo kwadinga beka abantu izandla. People were rolling like this. Esaqhubeka nentshumayelo ihlalo ibheka phezulu, amadoda amadala ekhalisa okweyingane ezincane ezoyinikela enkosini. uNkulunkulu emsebenzisa ngamandla amakhulu. Uzalwa le kwaZulu endaweni ekuthiwa isengudwini eShowe. Umntwana waseNdlunkulu. She's from the royal family. Wathi ke eqhamuka eNdlunkulu yasemhlabeni waphinde waqhamuka eNdlunkulu yasezulwini. She is a descendant of King Pande. King Pande kasenza ngakhona. Albonge igama lenkosi. Ngicela ke sishaya izandla samukele Bishop N.A Mtshweni. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ndabe zitha sithule isikandaba wenze kahle wafika nawe. Sesilapha ke phambi kwenkosi ukuba size ukuthi yini inkosi ekuphathise khona. Asishayile umfundisi izandla. Singahlala phansi ekukhoneni benkosi. Ngivumelene ngibingelele ubuholi bebandla ukusukela kweyinkulu itulo kuze kuyofika kwezokugcina. Ngibingelele umamfundiso samukelile, siyabonga kakhulu sisi. Ngibingelele umthwalo wombono. Lo mbono wazi usaxoxa bazalwane. Usayiphupho ya nangesikhathi uthi uqhuma ngiloko ngikhona njengoba umfundisi esho. Umfundisi uMbuli ngiyabingelela kakhulu ngegama lika Jesu. Abapostoli abakhona babutshezile ngihlanganisa izandla zombili. Impostoli mfundisi Khuzwayo, wena nje ulandelana nami, iqiniso yilelo. Ngiyabonga ukuthi ube khona befundisi bonke, bazalwane bonke, i-worship team. Ngiyabingeleleka ngihamba nabafana bami ama-prince. Ngithi thina asibazala abantu, sizala abantwana. Noma siyogana nje emzini womuntu asifike nje sishintshe imbewu yakuloyo muzi. Masike sangena nje emzini womuntu sizogana. Sifica abantu
sifike sibashintshe sikhipha amakhosi sikhipha abantwana noma ngwaleso sibongo nje sakwa Mtshweni njengoba mina ngane kaMtshweni eMandebeleni bamtshela ubaba Mtshweni uma engithatha mayifika kwaZulu ezolobola bathi iphingwe yenkulu sho ukuthi isibongo saka Mtshweni sigwinywa esakwaZulu kuba njalo nje hamba nabo ke bakhona namba lapha nangasemuva bathi abahlali phambili ngoba bangama bodyguard bagade nje ukusondela kimi basheshe bathi bazomqukula umuntu abasho ukuthi bazomshaya bathi hayi thina besilinda ukumphakamisa senzele ukumbeka kahle endaweni right. Amen. Ngiyabonga kakhulu mfundisi ukuthi sesilana ke manje emzini emkhulu ukushumayela khona izwi likaNkulunkulu nokuthi ungikhumbule futhi ukuthi angeke siqala uhambo bese silishiya phakathi asiqhubekeni nokusebenza. Ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu, yena wangithanda, yena wathanda mina. Amen. Ivoice yami ikhathele kancane ke bazalwane, ngitshelela umfundisi ukuthi ungithatha nje phakathi kokusebenza okukhulu. Bengifika izolo ngibuya eEast London la kade ngisebenza khona. Manje ivoice yakhandleka. Kodwa ke ngizosebenza ngamandla uNkulunkulu azonginika wona. Ngiyayithanda inkosi. Ngahlangana noNkulunkulu ngomsa wakhe uNkulunkulu. Kukhona okunye okurong Mbuli esikuhlabelela ngalezi khashana idlulile sithi kade ngizula ngifuna uJesu. Okunye nje okungekho engingazi nami ukuthi sasikuthatha phi ke lokhuyana ke ngoba sasize sijuluke impela sithi kade sizula sifuna uJesu samthola kanti uJesu uthi anizange ningikhethe nina kodwa yimi engakhetha nina ukuba niphume nithele ithelo nezithelo zenu zihlala. Yikho into eukumfuna uma ngigcotshwa Mbuli ngomhla ka 9 July kuleli lo bishop amakhehle ngibeka kuso ngithi angazi noma ku right ukusebenzisa igama elithi uNkulunkulu uyazama kodwa uNkulunkulu usezame kaningi ukuhlala nomuntu. Angazi noma ngiyazi ukuthi ngokwe theology ningahle ningichithe nithi ayikho into enjalo kodwa ngiyayibona imizamo kaNkulunkulu ukuthi hayi kodwa Thixo usuzamile uNkulunkulu uzama ukuhlala nomuntu. Ngiyayibona mangiloku ngilibuka uhambo lukaNkulunkulu nomuntu ngiyabona umuntu ayixove inhlalo yakhe noThixo ayixove amoshe uNkulunkulu ahlehle futhi abuye enze elinyisu ezama imizamo yokuhlala nomuntu abuye azama. Nawe nje uyazi ukuthi usekuzame kangakanani uThixo sengisho wena noma laba abanye abantu bonake bangathi haya ngihlangene nalonto kodwa masingakhuluma nawe bengekho abantu sithi awukhuluma iqiniso wena ungasho ukuthi hayi madoda ngizanyiwe izulu mina isikhathi eziningi engizama ngoba ngihambe ngiphuma endleleni umusa wakhe ungiqande ngoba nginawo amandla okuzibuyela uma sengiphumile angikwazi ukuzibuyela ukuthi umhlabeleli Mbuli uthi inkosi yami walandela futhi emkhondweni yami athi ngafunyanwa Nkosi yami ngafunyanwa ngoba ukulandelwa umusa ukunakwa uNkulunkulu lento okuyo ayikho into yenzile uze ube la kodwa imizamo kaNkulunkulu ezama ukuhlalisana nawe ulokhu mphunyuka abuya kuzame uNkulunkulu ukuthi uzokubuyisa kanjani nibuye nihlalisane. Haleluya. Ngiyanibingelela ngegama lika Jesu. Sewungamtshela lo hleli nawe ukuthi sekuyashunyayelwa njalo kulento yokulokhu ke uNkulunkulu elokhu esizama
esizama mnguni sizanywa uNkulunkulu asenzele izindlela, asenzele amacebo, asenzele amasu. uNkulunkulu abuya hluphe ombuli nabo ombuli ebazama uNkulunkulu. Ebazama nabo abuye futhi uNkulunkulu ngenxa yakho abahlupha ombulu ukuthi abangalala ebusuku ngoba ufuna ukuzama wena uNkulunkulu, ngoba uyakubona ukuthi awuhambi ngo-forward, uhamba ngo-reverse, uhamba wrong. Ebese landa ombuli athi Mbuli khona abantu lapha ePretoria abahamba reverse, awuke uhambe uyongikhulumela nabo ukuthi abangahlehlele emuva ekubhutshisweni, ngoba lithi iBhayibheli asibona thina bokuhlehla kodwa singabokuya phambili kuze kusindiswe imphefumulo yethu. Ulokhu uzanywa ukuthi uqhubeke nohambo lwensindiso. Sometimes mayisesizamile ngoba uyasizama uNkulunkulu. Uma Mbuli ungayibuka esibukweni ungayibona ukuthi awunjengesikhathi waqala ngaso ukuhamba noNkulunkulu, ngoba mayilokhu uNkulunkulu esizama ulokhu esikhazimlisa, mayilokhu uNkulunkulu esizama ulokhu esigeza. Umsebenzi wegazi likaJesu siyawubona. Safika umpostoli uJesu nesiphashile, mina ngangiphasha kakhulu ke mina, kodwa lento yokuzanywa uThixo ulokhu engizama uNkulunkulu noma ngingedwa. Ngithi uNkulunkulu mangibuka esibukweni ngithi hawu usungizame kangaka Thixo. Lokho engizama, hambe ngizama Mbuli, hambe ngizama uNkulunkulu. Hambe ngizama uNkulunkulu, ngiyambona uNkulunkulu ukuthi hayi nokho ke Thixo usungizamile. Uma Mbuli ngihudula ibheki, ngingayihuduli ngibheke rank etaxini, ngihudula ngibheke airport, ngibona imizamo kaThixo, ngithi hawe uNkulunkulu usungizame kangaka. uNkulunkulu usuze wafika nami entweni ethi i-transport yami yi-flight, ukuthi ngehle kwenye ngigibele enye imizamo kaNkulunkulu engikhiphe eqhibeni kwethu la ingangikhwezela khona ngivuthela. uNkulunkulu engilanda emahlathini la ingangitheza khona inkuni. uJehova uNkulunkulu engilanda kusindeni ngobulongo la ingangisinda khona. uJehova engilanda la udaka ngangilixova ngenyawo ngiphahleka izindlu zasekhaya ngize ngihlephuka izandla. Sengizamile. Sengizamile Mbuli, sengizamile mfana kithi engikhiphe indishini yeplastiki ngigezele kuyizidabuke kusalucezo oluncane ngiyitshekise ngithi ngiyisekele ngetshe ngithela amanzi ngigezele kuyona ihlephukile injalo. uThixo engifake ema-bathroom ukuthi angigezele ebhavini ngiwavule shisa ngizama. uThixo engifake kumashawa engizama. Sengizamile usimakathu, sengizamile, sengizame kakhulu, sengizamile. uNkulunkulu futhi uhambe ngibekezelela impedo. uNkulunkulu angathi masengibhedile athi nokwethemba uyasala lana. uThixo enza amasu ukuthi uzongilanda kanjani, ngoba ngihambi ngoba ustrong bami, ngihamba ngomuso kuye wokubuye azongibuthe ebuthakathakeni bami, angibambe ngesandla aqhubeke nami. uNkulunkulu olokhu engizama. Hawe wembuli angazi Nkosi yami Jesu ngahamba Mbuli angazi ukuthi wena usuku uphi nendawo, kodwa ngibona ngathi nje sihamba endaweni eyodwa. Ngafika entweni okuthiwa yicebo likaNkulunkulu.
ngafika entweni okuthiwa lena ke osufike kuyo icebo likaNkulunkulu. Leyo kuyangixaka ke le engihamba kuyo, le okuthiwa icebo ngoba le iyangilondoloza. Lokho kuthiwa icebo kuyangilondoloza ngoba mase ngifike kulokho kuthiwa icebo. Lokho kuthiwa icebo babujezile uphoqakile uThixo ukuthi abeke ihlo lakhe kukho. Manje ngenxa ukuthi lento ithwelwe yimi, ngesikhathi evikela icebo kuvikeleka nami. La mahasaya yelelelelele uphoqakile ukuthi ngoba sengaze ngavuma icebo lilakimi, manje ngeke avume nalo. Makufanele ngife mina ngisafi ngenxa yalo ngoba yena uyaphoqeka. Ngahamba ke ngani yami ngafika kulokho okuthiwa icebo. Tshela umfana wami masingena emotweni engihambise driver ngithi lalela Siboniso, ayikho into ezosivelela. Sizohamba size sifike la isiya khona ngenxa ukuthi sengikwi-level yokuthi mangiphuma uphoqekile ukuthi adeploy ama-angels azogada icebo. Ngithi la it's not about me no more. Akugadiwe mina. Cabanga ukuthi yini into eyakukhipha kule yangozi. Wayengeka avuma uThixo. Kwakufanele imoto iphele kodwa ngenxa yecebo kwakufanele ama-angels afike ayivule imoto. Bengafikile abazokuvulela wakhipha uNkulunkulu ngenxa yecebo, wakwenyusa wakubeka emgwaqweni, walanda i-ambulance esingazi ukuthi yayaphi, yafike yathatha wena ngoba ephoqekile. Lalela mfoka Mbuli, akafa umuntu wecebo. Ngathi ngiyashada Mbuli, intshumayelo yami ngisihlangana nama-experiences zami. Ngathi ngiyashada ngageja, ngashada kodwa ngageja. Ngageja, ngahlangana nenkinga kwaba isibhiqongo, kwaba isikibanyongo. Kwayinkinga ke ukuthi kunecebo lakimi. Yonke lento ebulala abantu abaniwayo abadivoswayo ayizukungibulala. I-depression ebulala abadivoswayo ayizukungibulala. Moya oyingcwele kwafanele ukuthi ngidlule kuleyo nto ngizwe ipain yokudivoswa yokwaliwa. Angazi ukuthi wena ungamala yini umuntu onjengami, kodwa mina ngafika kuleyo nto yokuthi indoda ivuke ebusuku silele engutsheni ivuke ithatha ibhuluku elilodwa nesikiphe sodwa ngithi uyaphitha kufuna wena lokho, yaphuma ngomnyango yahamba kwabe iphumile. Mina Mbuli ngezwe license department ukuthi ngaliwe. Mangifika ukuthi umfana ibongo zakho ziyangiconfuse, ngithi ngane yami kanjani, wathi awuhambe uyobheka eHome Affairs ukuthi ithi into yakho. Ngoba mina ngangicabanga ukuthi ngisaganile. Ngahamba ngaye eJohannesburg Court ngathi na i-ID yami ngicela ningicheck, base bengiprintela isitifiketi esikhulu okuthiwa i-decree of divorce. Mangiqeda ukwemukela leso certificate ngangena emotweni ngihamba ngoshumayela entshukumeni. Ngahamba naso sisisha sifresh, beqeda ukusprinta ngasifaka esikhwameni, ngangena emotweni ngathi uNkulunkulu wobizo owangibiza wawazi nalamajika ukuthi uhambo lwami luyobuye ngqubuzeke kulamajika. Ungamjaji umuntu ngedivorce ungazi ukuthi kwenzekeni, ungalazi nekusasa ukuthi likuphatheleni. Shut your mouth. Ngizange ngidecide le yanto.
ngayithola ngiphakathi kwayo. Don't judge a person. How ngeke ngikwazi ukufinyeza umuntu owadivorce. Singabe Cebo. Umuntu weCebo akafi. Ayikho into embulalayo okhuzwayo. Noma yini emehlelayo uphulukundlela phume phakathi kwalezo simo leso. Babuchesile uthi uDavide umfaka Jese uNkulunkulu nanka amaFilisti esondela. Ngicela ukubuza ukuthi ngenze njani ngiphume yini ukuya empini. Uthi simakade uzophuma kodwa ungilinde ngoba this time ngifuna ukuphuma phambi kwakho ngikhambele phambili. Wena hlala phansi lapha ekhoneni ubuke ihlangana sithi phambi kwakhe. Abesaphuma uDavide athatha isihlangu sakhe ajomba iphezulu athi Jehova uNkulunkulu kaBaba uAbrahama, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaIsaka, awubheke ke manje usuphume phambi kwami wafohla njengamanzi. You are Jehovah Bel Perazim, uJehova ofohlayo. Yikinto ayikho ngabulala umuntu weCebo. Umuntu weCebo akabulawa yilutho, akafi. Ayikho into embulalayo. Noma ngaphuma emaphepheni, noma ngaphuma kuma Facebook, naleyo nto ngeke imbulale. Izomkhalisa kodwa ngeke afe. Mayivuka lapho uzovuka full iBhayibheli ashumayela izwi likaNkulunkulu ngoba kafa umuntu kuneCebo likaNkulunkulu. uNkulunkulu uphoqekile ukuhlengahlengisa iCebo, and uNkulunkulu akayishintshi direction womuntu. Ungacabanga ukuthi mawubheda uThixo uzofuna umuntu ongcono. Ngeke ayenze lo nto uNkulunkulu. uNkulunkulu ushada nomuntu, ashade naye, angene naye kwicovenant, athi wena nami soyasichithana. Shumayele noma ngalifundanga iBhayibheli ngivele ngishumayele. Uyosala usho uthi iBhayibheli leli ube kade likhuluma uthi uAbraham, hayi Lord, iyo ngishumayele asingacabani kodwa sehlukane. Uyizwile leyo ngoni? Asingacabani kodwa sehlukane. Ngoba ukuthi Mbuli siyahlukana ngama doctrine akusho ukuthi asicabani, asehlukane. Bamchezile ungangibulalela idoctrine kodwa asehlukane, kodwa singacabani ngoba thina sizalwa ndawonye, asingahlukani. Seke nansi into Mbuli, uma uAbraham hawe Mbuli, uyakhumbula yini ngizoshumayela kule nkonzo yaseFrayed, awuhlanganise lento engishumayelayo. Bese ethi uAbraham ngeBhayibheli lami leli lika dokotela N.A Mtshweni, athi ngoba wena awunaso isibusiso, angithi mufunda lamavesi angenhla athi babecebile kakhulu uAbraham. Bese lithi iBhayibheli noLot owayehamba noAbraham, kazi uzwile yini? noLot owayehamba noAbraham eqatshiswa yini njalo? Ukuhamba
Uyaqeqeshiswa yini njalo? Ngenxa yokuhamba no-Abraham. Wow. Anointing by association. Yamsebenzela. Ayikho kuye ikulo muntu ahamba naye manje lento yalomuntu ahamba naye iyamsulela baba khona into angazi manje khona into sasithi impahla iyaphuma khona le impahla sasithi masiwasha ikhipha ikhala idayele enye manje uAbrahama waphumela kuLothi noma uLothi kade engekho purple kodwa ngenxa ukuthi uAbrahama uyigament yena epurple uNkulunkulu masebehleli ndawonye moya oyingcwele wamthelela ngoba ehleli naye bagcina sebenjani kuzwayo bagcina sebefana yena wayeseba rich ngenxa asiyeke Mbuli kulali iBhayibheli lelami bese ke ethi uAbraham uyabona ke manje ingozi ukuthi sesiyahlukana ngoba wena ucabanga ukuthi lezi zinto nazo unazo ngenxa yakho kanti wena izinto awunazo ngenxa yakho wena unazo ngenxa yami umuntu one covenant noThixo yimina umuntu owabonana noNkulunkulu wakhuluma naye wamethembisa ukumbusisa yimina wena ubusiseke ngenxa yami manje uma uzohlukana nami wahlukana nesibusiso sanibonani ePretoria uma wehlukana nami khona abantu okungahlukanwa nabo mula ke sishumayeli khona abantu ongahlukana nabo uRuth wayibona leyo nto wayibona uRuth lento wayibona kuNaomi wabona ukuthi lesisalukwazi khona into esiyemphetheyo noma siwumfalokazi noma singasena ngane kodwa sinento elakuso okungafanele uthi uRuth mayithi uNaomi buyalana emuva abantu bami ngeke ngisakhulelwa ngizale ngikhulisa amanye amadoda uthi ungancengi ngamanye amagama kumele ube nesambulo somuntu ohamba naye kumele umazi umuntu ohamba naye ngoba mawugejwe ukumbona ungagejwa into zakhe ibekwe kuyena njalo kunabantu okungahlukanwa nabo uthi uRuth ungancengi nikana umbuli Mike umthetho wathi siyeshumayele kanjena naye ngicela ninikeze umnikeni uyasazwe ngicela ninike umbuli lalela ke mfoka Mbuli uthi uRuth ungancengela ukuhlukana ungancengela ezinye izinto kodwa ungancengela ukuhlukana ngoba leyo ngeke ngiyenze ngesikhathi ngigane kwakho ngikubuka ngayibona into ephezulu kwakho ngeke ngisakwazi ukusuka kuwe noma ungeke usazala kodwa ngeke ngikwazi ukusuka kuwe uthi uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wami abantu bakho boba abantu bami mawufa ngiyofa la uyofa khona Baba babili uRuth nodadu wabo Opha basezweni lakwaMoab ngenkathi uNaomi efika kwaMoab wayelambile wayekhahlazekile kodwa ekhahlazekeni lokho uRuth wabona ukuthi lo muntu noma lambile kodwa unesibusiso manaka ngoba isibusiso akuyikhona okutangible isibusiso akuyikhona okuphathekayo kodwa isibusiso kuyenzeka sihlale kumuntu mawumbuka umbone ephashile ngoba ungakwazi ukubona into ekaThixo kanti kunesibusiso phezulu kwaloyo muntu uthi idestiny yami ikuwe gogo ye gogo awukwazi ukuhamba uhambe nedestiny yami idestiny yami ivalelwe kuwe
I will save you till you release my destiny. I will save you till you release my husband. Wena uthi wena awusenayo indoda ongayigana, but you have my husband in you. Ayikho into engenzeka ngaphandle kwakho. Mina ngizohamba nawe till you release. Ebudaleni bakho khona into yami ekuwe. Asivale Mbuli, lalela, asivale. Lalela. Asivale. Asivale Mbuli. Lalela. Uthi Abraham, ma uhlukana nami. Uhlukana nesibusiso. Ungavumi laba bantu basixabanise. Ungavumela belusi bethu basixabanise. Asihlukane kodwa singaxabene. Ngenxa yokuthi wena uphila e-desert, e-dry, izwe elingenaNkulunkulu, izwe elingenasibusiso. Ngicela ukukunikeza i-option yokukhetha kuqala. Nanku umhlaba. Sanibonani bazalwane. Angimiyeke uMbuli. Uthi Nguni khetha wena qala. Uma ukhetha uphume waya ngakwa right, ngizoya ngakwa left. Mawuphume waya ngakwa left, mina ngizoya ngakwa right. Ngoba mina anginayo inkinga. Mina ngaya noma ikuphi. Kasi Mnguni uyezwa yini? Kasi Mnguni, ngoba ngesinye isikhathi sifuna ukufela ezintweni okungafanele sifele kuzo. Ngoba sekulo ukunderstand ukuthi sinesibusiso thina. Noma singaphuma ma inyinto ikubulala phuma kuleyo nto ngoba isibusiso sikuwe. Uma i-desert ikubona iyoqhumisa imithombo yamanzi ngenxa yakho, isibusiso asikho kulento oyincengayo. Bakwenze ihlane liyokhathela ihlane. Isibusiso asikho kulento oyincengayo ofuna ukuhlala kuyona. Isibusiso sikuwe. Wena ungaphuma ungene emkhukhwini one room uphenduka ube i-double story ngenxa yakho, bese lo muntu omshiya endlini iphenduka ibe umkhukhu. Isibusiso apostoli sikuwe ngoba wena umuntu kaNkulunkulu. Isibusiso sihamba nawe ngoba mabekhipha emotweni mina ngaphuma babujezile yabuye yafika ngathi mangibuya kuleyo ntshukumo ngafika lo babeze wazothatha yokugcina imoto. Kufanele ngiqale ngifunde ukugibela public transport. Ngagibela itekisi ngihamba ngayidrobheni, mase ngibuya ngalahleka. Sengigibela itekisi eronke ngoba ngiyaqala ukugibela itekisi. Mina bengumedemu, mina bengihlala eFront City, kodwa impilo isingibeke phansi la engibeke khona. Manje ngenxa ukuthi uNkulunkulu uyaliphendula ihlane lomuntu ahamba naye. Manje ungayilunguza lento le ela eminyango le ngipakele eminyango, uyilunguze le nto leyana, uhambe futhi ufike uzungeze umuzi uzosibona ngoba isibusiso sikumuwe, sikumuntu kaThixo. Isibusiso siba kuye umuntu kaThixo ahambe naso. Isibusiso umuntu kaThixo. Uthi khetha-ke lithi iBhayibheli wakhetha izwe lalilihle, isigode sasihlaza segreen, sasibonakala ngemithombo yamanzi. Lithi iBhayibheli lalilihle leliyazwe, kanti uNkulunkulu usuzwile nje mpostoli. Kanti angithi khona abanye abantu mpostoli ababhediswa uYuthixo ngoba bemcasulile somewhere la bamcasula khona, abese emhlanganisa nawe ukuze azobhedela kuwe, enzela ukumphushela kwi-judgment. Ngoba uThixo akayikhiphi i-judgment umuntu engakamenza abonwe yizwe ukuthi uyabheda lo muntu lona. Uzomenza hlangane nawe aqhukuluze wena akufaka umunwe esweni, kanti uThixo ufuna ukufaka. Walibona lilihle, kanti uNkulunkulu usayikhipha i-judgment ethi liyophenduka libe umlotha.
into ngifuna wena Lord uqala ungene kulo qala umuntu ongenaso isibusiso umuntu ongenaso isibusiso ungena ezweni abantu esangena emabandleni nabo bacabanga ukuthi bona bangcono kanti babusiswa ngenxa yethu siphuma nesibusiso sethu basale baqabane bashayane kumashashboard bahlukane ngoba bakhipha umuntu wecebo lento yadida uFaro lithi iBhayibheli uNkulunkulu ufika kuJakobe ngephupho uthi Jakobe ungesabi ukwahlela eGibhithe ngoba ngizokubusisa khona I will make you into a great nation there bese lithi iBhayibheli wangena uJakobe elambile ngena ngenxa yendlala wafika phambi kaFaro lithi iBhayibheli Joseph presented his father to Pharaoh. uFaro mayambona uJakobe lithi iBhayibheli uJakobe wambusisa. How Jakobe umbusisa kanjani umuntu ozokunika isinkwa? Yebo yena uphethe isinkwa kodwa mina nginesibusiso. Phethe isinkwa kodwa kanaso isibusiso. Baningi abantu abathi mabekubona bakujongela ezantsi bengazi ukuthi isibusiso sikuwe. Bakuthatha kancane bakujaja ngesicathulo esonyaweni bengazi ukuthi isibusiso sikuwe. Abantu ababona lo gogo obuyele ezweni lakubo esehamba ethi ningangibizi ngalelo gama elithi mina nguNaomi ayikho leyo nto ayizange ingisebenzele kanti isibusiso sikuye ngoba isibusiso asishazwa asishiswa asilinyazwa asibulawa yizimo ohlangana nazo noma ungahlangana nani kuyoshisa izinto ezingaphandle kodwa isibusiso ngeke sishe uyabuya uhlume ngoba abatshaliweyo emagcekeni kaSimakade bayahluma njengesuntu bayamila emagcekeni kaNkulunkulu bayanyuka njengeinkosi bayakhuphuka bengaphela amandla alibongwe igama likaJesu bonke ababizwa ngegama lakhe bayanyuka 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 Yebo ngeke umqede asiqedwa ngeke umqede umuntu wesibusiso ngeke umqede umuntu kaThixo sengiqedile ukushumayela ungatshela lo seduze kwakhe uthi angiqedwa ilutho awubakithi ungatshela lo seduze kwakhe bekhona eniso uthi angiqedwa ilutho asipheli angipheli angiqedwa ungangidabukeli angidabukisi ngingokaSimakade ngiyahluma lithi iBhayibheli bahluma njengasundu batshalwe emagcekeni omuzi kaSimakade lithi iBhayibheli abasha bayawa nokuwa yebo nethembayo uJehova bathola amandla amasha bayakhuphuka njengeinkosi bahambe bengaphela amandla bahambe orabashathala basikhathaya bengaphela amandla haleluya abantu ababiziwe abapheli ngegama likaNkulunkulu ubuze kuBhalaki noBhiliyamu abantu ababiziwe ngegama likaSimakade uthi mayikhuphuka athi ngamqalekisa kanjani umuntu ongaqalekiswanga uSimakade ngingamdlelezela kanjani umuntu ongadlelezelwanga uThixo ngoba abantu bakaNkulunkulu abaqalekiseki abaloyeki abapheli bangayolanda into ezima bafike bayijikijele egcekeni kuthiwa kulengeke udabule mawuvuka ekseni uhlabelele
kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami athumele ingane athi ake ujonge ngale ukuthi ubani lo muntu oculayo ithi hayi ubaba wakhona upha amatshwele einkuku ukudla athi usihambela ngenyawo zakhe bamthembisile bathi stroke lento izomshaya thule lo muntu manje nangu lo muntu uyahlabelela ngale ya ejardini lakhe uthi nomindlela cancel them. Ufike ebusuku Jesu uNkulunkulu uthi kuJosefa ungamlahli lo mfazi.
yena ugqibile ukuthi ngiyamlahla, but uNkulunkulu uthi ungamlahli lo mfazi ngoba lo uthwele imfihlakalo yamazulu, and uthi in 8 days wena fanele umaluse lo mntwana. You miss it. Awusuka. 1, lento ofuna ukuyibaleka fanele uyinike igama. 2, lento ofuna ukuyibalekela, you must circumcise it. So in your absence, who will give name to it? You miss it. Because some of the blessings we partake to, they need us to give it a name. Kona abantu abangalahlwayo bazalwane. Noba ilizwe lingasuggesta. Noba ilizwe zikhona izinto mfundisi ube nazo izizathu zokuzilahla, 99 reasons to leave it. But uNkulunkulu athi le eyodwa hlalela yona. I'm telling you, some people's destinies were aborted by emotions. Because you can never be emotional in a place of supposedly to be spiritual. Hlukanisa izinto. Ungamlahli. Ubani indoda efuna ukuhlazwa ngumfazi. Uvuke kuseni uthi ngikhulelwe. ebiology ithi akwazi ukukhulelwa ungalalanga nendoda. Ivillage ijongile ukuthi ubusibizele emshadweni. Manje umshado uthi uhlehlisiwe ngoba umkakho ukhulelwe. Let me close by saying, let them laugh first. But the laugh last is going to be yours. Bayeke bahleke kuqala but kuzawuhleka wena ekugcineni. Ngase kuthiwa ngunyana kabani lo wenza imimangaliso. Kodwa Jesu. Uma sekuthiwa lo nyana wenza imimangaliso ngokabani. Hayibo. Bebehleke kuqala but ekugcineni kuzawuhleka wena. Baba izwi lakho linamandla. Jesus. Liphula imisedari yaseLibanon. Alibuyeli kuwe lilambatha. Ulikhulule ngamandla amakhulu. Malibuyele kuthi ngesivinini libuya nezinto zethu. Jesus. Baba nanku Bishop Mtshweni simbeke esitendeni yesandla sakho. Esaqhubeka necebo lakho from city to city, from village to village. Cover her in your blood. Give her more wisdom that this generation needs. Anoint her, Lord, that when she speaks, lives are transformed. In the name of Jesus, Baba, siyatandaza nge-Resurrection Power Crusade. Sithi somandla all the resources from the east to the west, from the north to the south. We call them and we call them to come speedily. For the Bible says the nature is waiting. Money is nature, cars are nature. We call everything natural to respond, Lord God Almighty, in the advancement of this vision. We ask this in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. To you be the glory for now and forevermore. Amen. Ake shayini izandla shayile uNkulunkulu. Awubazalwane ezincane lezo zandla shayile izandla shayile uNkulunkulu. Ake shayini kakhulu izandla zethu sishayile uNkulunkulu. Uthwala uNkulunkulu uthwala. Uthwala inkosi yamakhosi. Ithwala lamadwala ithi imbehle ezinye. The rose of Sharon, the lily of the valley. Ake shayini kakhulu izandla zethu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Abazalwane singakahlali phansi bazalwane asikwazi uNkulunkulu esekhulume kanje singahlonyela imbewu. Asikwazi bazalwane. Sikwazi. Asihlonyele bazalwane. Noma yini oyiphethe. Noma yini oyiphethe bazalwane asikwazi. Asikwazi ungahlonyela imbewu noma yini oyiphethe. Ungabe usaqalaza phathi uyazi wena ukuthi kufanele. Sibonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Oh my God, my God, my God. Hayi ungahlali phansi bazalwane sondela. So noma yini ayiphethe. It can be 100, it can be sondela mama. Egameni lika Jesu ungabi namahloni. Singathi ngagijima bazalwane nje. Ulethe lokho ungabusabheka ukuthi abantu bazothini. Abantu bazongibheka kanjani. It's the right thing to do egameni lika Jesu. Ungalinda abantu ukuthi bazokubheka kanjani. Sondela uzohlwanyela imbewu. Oh my God. Glory to God.
noma yini oyiphethe ubona ukuthi imfanele uNkulunkulu ngayiletha egameni lika Jesu. It can be 50 rand, it can be your 10 rand, it can be any amount egameni lika Jesu Kristu. If you need banking details, ukhona umfundisi Mbuli. If udinga e-wallet, ukhona umfundisi Mbuli egameni lika Jesu Kristu. Egameni lika Jesu, sondela ke ume ngezinyawo uvala amehlo. Thank you, Lord. Ezinye izinto zikuphunyuka kanje. Hayi ukuthi waphunyuka kanjani, yizo lezi zinto. Wenza inhliziyo ibe bukhulu uNkulunkulu esekhulume kangaka. Kodwa weCebo. Vala amehlo. Baba siyabonga. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga. Makhaya liyabashaya. Sheyila masitha lahaya. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga moya ngcwele, sikunikeza udumo. Moya ngcwele ngayo lemnikelo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ungubaba ongawadla amandla omuntu. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga thwala lethu ngegama lika Jesu moya ngcwele. Lembewu we believe in your word ukuthi uqhuma kwayo akuyukufana njenga this amount esibekile, kodwa baba wena ubheka isidingo sethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, qhubeka uNkulunkulu wethu, wandise ubheka isidingo sethu egameni elihle lomfana wethu okuJesu Kristu. Amen. Ungesabi nginawe njalo endleleni yokheya. Ungesabi nginawe njalo uNkulunkulu izandla bazalwane. What a word, what a message, what a word. Hawu zincane lezo zandla esime sonke ngenyawo simshayela uNkulunkulu izandla and make a joyful noise unto the Lord. He's worthy to be praised. Hallelujah, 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 hallelujah. Mighty God. Siyabonga bazalwane. Kodwa mpostoli usolodwa nje phela. Olodwa nje usinika olodwa ngempela. Hayi njani nje. Hayi mpostoli awucinga uFriday wakho ukuthi umi kanjani. Alibonge igama lenkosi. Praise the Lord. Sasa sinompostoli Sandile Msimanga. Abanye bamazi from Entabeni. Uzobe enyathela la nawe Pitola umncinyane. Uhanjelwe. Know the time of your visitation. Know the time. You know, abantu abaningi bagejwa isibusiso because bebengenayo revelation of who Jesus is. Kodwa uPeter wayenesambulo okuthe sebehambile wathi sosuka kuwe siyephi ngoba amazi okuphila okuphakade akuwe. Hallelujah. Ulandelwa ama group awu2 empilweni. Khona igroup elandela izinkwa, kube khona igroup yesibusiso elandela wena. Laba bezinkwa mhla siphela isinkwa ngoba isinkwa siyaphela bayahamba. My God. Okay bazalwane, asihlangane kusasa. Ngicela sizame ukuthi simbambe bakithi u6. Ngicela sizame ukumbamba u6. Umkhokheli cha, umkhokheli ngeke anginayo ilungelo lokushaya umkhokheli. Ngikhuluma nabazalwane ukuthi asibambeni u6, asibe la ngo6. Sicela ukuthi masiphuma la kuthiwa cela nje abefundisi apostoli singene ngala etendeni egameni lenkosi. Ngicela sime ngenyawo ke sithole isibusiso. Hallelujah. Cela sime ngenyawo sithole isibusiso.
Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us, carry us, and remain in us. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Umesekona omdala wezinsuku nasiphi siyamlalela siyabonga. Apostle Cebo nabefundi sicela sithathe isithombe la nangu umfoka Dlamini uzosishuta.